Asihlale mfethu phekwe indaba yethu mfethu. Nkosi yami. Avele sihlale phekwayo mfethu. Mfundisi. Mfethu ngifuna ukukhuluma la mfethu ngegama mfethu. Yabona igama mfethu. Just the name. Igama. Oh, igama. Igama. Uthini umfundisi? Uthini? Ngabe lo muntu. Alright. Ngabe elikhishwe umuntu. Okay. Walikhuluma kuwena. Yes. Yabo igama mfethu ngifuna ukuveza amandla egama. Okay. Okay. The power of igama. Nkosi yami. Or the powerful weight. Yes. Yabo. Yes. So mfethu you know what mfethu ukuthi kunezinto ezenzekalayo empilweni angikhulume nje kahle lento ngingadatazeli. Okay. Kunezinto mfethu ezenzeka empilweni uthola ukuthi especially angingilinganise nje emshadweni mfethu. Yes. Emshadweni abantu bahlangana bathembisana izinto ezinkulu yabona just the word igama mfethu yabo. Yeah, bathembisana izinto ezinkulu kodwa lezi zinto abathembisene zona mfethu noma zingenzekanga aziqedi relationship yabo. What are you saying mfundisi? Yes. Noma zingenzekanga mfethu but azisho zoqeda relationship yabo. Okay. But into ezoqeda relationship ukuthi wake wangitshela ukuthi uyangithanda. Nkosi yami. Uyayizwa mfethu into uthini umfundisi? Uthini umfundisi? Wangitshela ukuthi uyangithanda. I don't care ngalezi zinto ezifailile. Okay. I don't care ngebhano yomthembise lona athengeka. Yabo. Ngiyakuzwa mfundisi. Ngiyakuzwa ukuthi uyangithanda. Yes. So that weight mfethu igama enzima mfethu. Okay. Uyabona fana negama mfethu lomuntu. Yes. Yabo engathi mfethu singake siqaphele mfethu ngegama lomuntu. Umuntu mfethu noma kuthiwa useyisitha sakho mfethu. Okay. Isokuthiwa akasakufuni. Okay. Isokuthiwa ukumosile mfethu destroyer. Mfundisi kodwa mewukuthi wake wakhuphula mfethu. Nkosi yami. Alikhohle igama lakhe. Ungalikhohle. Mawukuthi wake wakhuphula empilweni. Alright. Alingi ulikhohle igama lakhe. Angalikhohle igama lakhe. Ungalinge mfethu ukhohle mfethu. Igama lomuntu mfethu. Lisenza siqhubeke more la sikhona. Nkosi yami. You know what mfethu ukuthi uyakwazi ukukhuphuka ngegama lomuntu. Uthini mfundisi? Asilikhuluma njalo. That is why mfethu sikhonza ukuthi abantu sibakhuze ukuthi abamusha ukukhuphuka ngamagama abantu. Ukuthi this is the fact ukuthi uyakwazi ukukhuphuka mfethu ngegama lomuntu. Into ekhona. Into ekhona mfethu, into ekhona mfethu. Baningi abantu mfethu abakhuphuke ngawe Raf. Baba phezulu mfethu baba phezulu. So ukhuphuka ngegama lomuntu ukhupha ukuthi umkhulume kabi yabo. Khulume kabi umcindezele umbeke kabi kuze vele wena. Uyabona uyakwazi ukuvela ngegama lomunye umuntu. Okusho ukuthi igama lomuntu bethi linamandla. Nguzwa kahle kakhulu. Igama nje bethi lilodwa linamandla mfethu igama lomuntu mfethu. Linamandla. You know what bethi ukuthi igama liyakwazi ukuflathela. What are you saying mfundisi? Ukuze bethi abantu bethi uflathelwe yini bathi uflathelwe idlozi. Yabo sikhule sisho nyalo emakhaya. Sisho kanjani? Yabo sithi uflathelwe idlozi. Yini idlozi mfethu ngeke kuqhamuka idlozi silibone nanto ke idlozi. Alright. But idlozi igama. Mfundisi ngihamba nawo mfundisi. Uflathelwe uNkulunkulu mfethu. Ubani uNkulunkulu ngesimbolo uNkulunkulu eqhamuka phezulu mfethu. Eqhamuke namaphiko sinanga uNkulunkulu. Yabo ngesimbono uSathane bethe eqhamuka phezulu sinanga uSathane nempondo netshebe grey mfethu. But uSathane is the name. uNkulunkulu igama. Izwi mfethu. Yabo mfundisi Nkosi yami. Methu uflathelwe uNkulunkulu uflathelwe igama eliphelele lobu uNkulunkulu lokuthi ulinga uNkulunkulu. Yes. Kanjalo nedlozi uflathelwe igama. Uflathelwe igama mfundisi. Uthi uJesu mfethu kafishane. Uthi uJesu enicela konke egameni lami ngiyokunenzela. Uyabona uthi while you praising that name umemeza igama wena uyakhuphuka egameni. The more mfethu raise igama lomuntu wake wakusiza empilweni mfethu. You are going high mfethu. No matter noma usekushayile kodwa khumbula igama ungalinge mfethu ukhulume ngegama lomuntu kabi. Mfundisi, what are you saying? Mfundisi? No matter noma usekwenzeni, no matter noma sebethi uphakeme, wena kodwa ungayiculi lo ngoma mfethu ukuthi uphakeme nabantu abahlabelela lo mhlabelelo ngoba uyophakama kakhulu. Wena wehle ngoba kuyaphambana mfethu. Mawufuna uba ngaphezulu kwegama lomuntu, mawufuna ukukhuphuka uba ngaphezulu kwaRafu, khuluma kahle ngoRafu mfethu. Nkosi yami. Mfundisi ngizwa kahle. No matter noma kuthiwa ngishanile. Yes. Kodwa bethi kufihla ukushayeka kwakho naye. Ake ukhulume leli side elihle. Mfundisi angikhulume le side elihle. Ake ukhulume lokho ngcono ngayo mfethu kuze wena uyethoka mfethu. Nkosi yami. Ingeshayile mfethu kakhulu mfethu. Sishawa ukuthi sikhulume kabi ngamagama abantu. Senzaka sagcina sangakwazi ukukhuphuka thina. Nkosi yami. You know what bethi ukuthi mawukhuluma kabi ngegama lomuntu uyakwazi ukukhuphuka.
kodwa ukhuphuki inguna phakathi Nkosi yami. ubane ending point la uzokwehla khona Mawukhulume kabi ngegama lo. uyakhuphuka mfethu futhi ukhuphuka fast Okay. so quickly uba namalandeli abaningi futhi Okay. kodwa iproblem yakho ukuthi usheshe wehle Ey. kodwa mokhulume kahle ngegama lomuntu other noma isitha sakho noma umuntu omthandayo kodwa uya going up yabona bese ngathi mesibheka mfethu kuma emshadweni mesigena emshadweni iproblem yethu into edala ukuthi imishado eminingi ibe nenzonto engakayini akukona ukuthi senzaneni siphilani iproblem ukuthi sakhuluma amagama amakhulu ukuthi siyathandana kanti asimindi Nkosi yami mfundisi Adebe ngizwahle kakhulu anganoma uyangizwa ngizwahle kakhulu kuna 10 minutes angangavuthi mfethu ake sikhulume mfethu sakhuluma amagama amakhulu sidakwe yitephu mfethu sidakwe amafena abantu bekikiza mfethu kushawa amakhwela sidakwe amakhwela abantu kodwa sangayimina le sidakwe yikhekhe bethe netepisi mfethu sangacabanga ukuthi lento esikhulumayo ngelanga mfundisi iyosenza ukuthi sinyanyane engabe khona ofisa ubheka omunye umuntu engangathi bethi mesiqala mfethu sikhuluma amagama amakhulu ake simine mfethu into esishoyo mfethu engake ngathi noma sishadisa abantu sicela sibashadise bedroom Alright sibona bayimina lento abayishoyo mfethu ngoba abantu abaningi bethi abashayiwe ukuthi sebenzene empilweni zabo bashawa ukuthi bathini mfundisi ashawa ukuthi sathini mfethu ake siqaphele bethi igama mfethu igama mfethu is very important empilweni qaphela namhlanje into oyikhuluma ngomuntu qaphela namhlanje igama lomuntu bethu olihudula ngakhona qaphela igama lomuntu moliphakamisa kuphakama wena mfethu ake siqaphele bethi igama lomuntu igama lomuntu liyakwazi ukukubulala empilweni awubulawa uyena ubulawa ukuthi wakhulumani ngaye Nkosi yami ukuze siye phezulu mfethu ake siqaphele kulesihlanu bese ngiqeda ake siqaphele ngamagama abantu ukuthi namhlanje ukuze uye phezulu ake ukhulume kahle ngomuntu ake uqala ureverse amagama wakhuluma abantu babanjwa amagama abakhuluma kabi ngamagama abantu wake lesikhathi ukukhuluma ngegama lomuntu leli igama olikhuluma ngomuntu lifayila mfethu kuNkulunkulu kwifayili yakho ngoba wonke umuntu wethu unefayila lakhe likhona ifayela mfundisi likhona mfethu ifayela mfethu kwifayila lethu bethu kugcwele ukuthi sikhuluma kabi ngabantu there is why kungenzeki lutho ngathi abantu bazibathi bathakathiwe kanti abathakathwanga bashawa mfethu ukuthi bakhuluma kabi ngabantu ake sime mfethu ukukhuluma ngamagama abantu kodwa ake sikhulume kahle ngamagama abantu ukuze siye phezulu asikhulume kahle ngamagama abantu ilokho namhlanje mfethu engifuna ukusho namhlanje ake sikhulume kahle mfethu ngamagama abantu ukuze siye phezulu igama lomuntu linamandla uthi uJesu konke nicelayo egameni lami ubaba uyokunenzela I will do it in my name uyabona mfethu ukuthi igama yabona ukuthi lento yegama mfethu it's very important into edala ukuthi siphile noma uNkulunkulu singasamnakile ngenxa ukuthi wathi uyasithanda uyabona leli igama elithi uNkulunkulu walithanda izwe kangaka wazwanikela kuyamphoqa ukuthi ukade bamnika ukudla noma ukade bengasamnakile uNkulunkulu ngenxa yegama likhuluma into edala mfethu ukuthi uNkulunkulu ame abe uNkulunkulu noma umhlaba noma kuthiwa uyagoqwa kodwa uNkulunkulu ekhemile njalo ingenxa ukuthi igama lakhe uyalimina alisho kubantu Nkosi yami uma ufuna empilweni ukuhamba ungapheli Nkosi yami ungami ngamagama abantu khuluma kahle ngamagama abantu uma ufuna ukuhamba uphele endleleni kodwa uzokhuphuka khuluma kabi ngamagama abantu wakhuluma kabi ngamagama abantu uzokhuphuka mfowethu so quickly futhi kodwa uzoshesha uphele endleleni kodwa uma ukhuluma kahle ngamagama abantu uzokhuphuka ungapheli endleleni Nkosi yami ngizothi namhlanje make sure uqaphela igama lomuntu God bless you eqaphela igama lomuntu mfundisi uPrantosh uye wayisho le ndaba ngelinye lamalanga wathi usebenzele igama lakho ukuze likusebenzele wena amandla wegama mfundisi uthi mawuza lapha bathi ngibani ndoda uthi mawuthi umfundisi ade bathi ayingeke usicela ume ngapha baba ngosifuna wena impela net ngegama igama linamandla mfethu igama linamandla kunabantu abazothi uphakeme kanti hayi ngoba uphakeme igama mfethu mina ngiphakeme mfethu igama mfethu bathi abantu ave kusuphakeme ungasasinaki hayi abantu ngiyabanaka mfethu bathi mina igama ba understand ukuthi igama mfethu sometimes silwa nabantu kodwa abantu abarong igama mfethu kunomunye umuntu mfethu ozothi mangabe kubuka alwe nawe kanti akalwi nawe ulwa negama lakho igama lakho mfethu eselikubeke kwenye indawo mfethu naye kumele asebenzele igama lakho uze liyofica ilevel yegama lakho kahle kahle mina
ngiyaphila nabo kahle kahle mina uRadebe ngikulevel yabo kodwa igama lami alikho kwilevel yabo hayi mfundisi uyabona ukuthi igama bethi kwenye league lidlalela enye league mina ngidlalela ileague yokuqala umvelo mfowethu bathela igama bethi lidlalela iSuper League uyabona bethi ukuthi umuntu mfowethu akahambisani negama lakhe igama lakhe liba phambili lona elivula iminyaka ingakho noma ngiqhamuka kuthiwa Radebe bese sikulindile asikwazi Radebe ngabe wena noRadebe uyabona abamazi uRadebe ukuthi igama balazi mfowethu ngoba igama linamandla mfowethu asiyeke baba abamazi uRadebe kodwa basigama mfowethu